Asifundeni izwi bazalwane. The book of Genesis. We're going to read even the scripture that no previous. Umama ufunde u22 angisho. Sizoya ku 21 mara asimiyeke manje sifundeni u34 verse 1 to 7. Amen. 34. 34. In the book of Genesis chapter 34. Usofikile? Yes. Abanye abakafiki. Abamazi uGenesis phela. Ungale ekugcineni. Phone dakhe manitholi. Omunye usabheka icontent angeke ufike. Uyakhona vele ekugcineni. I was joking. Don't listen to everything I say. You're going to get lost, my brother. Verse 1 to 7. Let us read. Verse 1. Udaina woniwa nguShekemi. Verse 1. Udaina indodakazi kaLeya amzalela yona uJakobe waphuma ukuyobona amadodakazi alelozwe. 2. uShekemi indodana kaHamori umHivi inkosi yezwe wambona wamthatha walala naye wamona. Inhliziyo yakhe yabambelela kuDina indodakazi kaJakobe. Wayithatha intombi wakhuluma kuyo inhliziyo yentombi. Shekemu wakhuluma kuyise uHamori wathi, ngithathele le ntombazane ibe ngumkami. Jakobe wezwa ukuthi ungcolisile indodakazi yakhe uDina, sorry, amadodana akhe ayezinkomeni endle. Jakobe wathula aze afika. uHamori uyise kaShekemu waphumela kuJakobe ukuyokhuluma naye. 7. Amadodana kaJakobe abuya endle esezwile lokho. Abantu abadabuka bathukuthela kakhulu ngokuba ubenze ububula kwaIsrayeli ngokulala nendodakazi kaJakobe. Sorry. Amadodana kaJakobe abuya endle esezwile lokho. Abantu badabuka bathukuthela kakhulu ngokuba ubenze ububula kwaIsrayeli ngokulala nendodakazi kaJakobe okungenakwenziwa. uHamori wakhuluma nabo wathi, inhliziyo yendodana yami uShekemi iyabambelele endodakazini yakho, ake niphume yona ibe ngumkakhe. Verse 9. Ngeniselani nathi nisiphe amadodakazi enu, nizithathele amadodakazi ethu. Niyakuhlala kithi, izwe liyakuba sebusweni benu, yakhani nithengiselane nifuye kulo. Verse 11. Shekemu wayesethi kuyise nakuyise wabo, ake ngifumane umusa emehlweni enu. Lokho niyakukusho kimi ngiyakukunika khona. 12. Bizani kimi ilobolo noma lingakanani kanye nesipho, ngiyakukunika njengokusho kwenu kimi, ngokuba ngipheni intombi ibe ngumkami. Verse 12. Amadodana kaJakobe aphendula uShekemi noHamori uyise ngobuqili, akhuluma njengokuba emngcolisile uDina udadewabo. Athi kubo, anisakukwenza lokhu
ukunika udadewethu kumuntu ongasokwanga ngokuba lokho kuyihlazo kuthina. Kepha ngalokho singanivumela uma niza kuba njengathi kusokwe bonke abesilisa bakini. Siyakuninika amadodakazi ethu, sinithathela amadodakazi enu, sihlale nani sibe yisizwe sinye. Kepha uma ningasilaleli nisokwe, siyakuthatha indodakazi yethu sihambe. Amazwi abo abamahle koHamori noShekemi indodana kaHamori. 19 sorry. Lensizwa ayilibalanga ukwenza lokho ngokuba yayethembela indodakazi kaJakobe, yayinodumo kunabo bonke abendlu kayise. 20 oHamori noShekemi indodana yakhe beza ngasesangweni lomuzi, bakhuluma namadodana omuzi wabo wathi, laba bantu bahlezi ngokuthula nathi, ngalokho mabahlale ezweni balihambe, ngokuba bheka izwe libanzi, inxa zombili phambi kwabo, asizithathele amadodakazi abo ngomkwethu, sibaphe amadodakazi ethu. 22 kuphela ngalokho bayasivumela laba bantu ukuhlala nathi sibe isizwe sinye, ukuthi bonke abesilisa bakithi basokwe njengalokhu bona besokiwe. 23 imihlambi yabo nempahla yabo nezinkomo zabo akuyikuba ngokwethu na? Masibavumele kuphela bakhe kithi. 24 bonke abaphuma ngesango lomuzi wakhe balalela oHamori noShekemi indodana yakhe, bonke abesilisa basokwa, bonke abaphuma ngesango lomuzi wakhe. 25 ukuphindisela kwabanewabo bakadina. Verse 25 kwathi ngosuku lesithathu beza nobuhlungu amadodana amabili kaJakobe, oSimiyoni noLevi, abanewabo bakadina, bathatha kwaba yilowo nalowo inkemba yakhe, bahlasela umuzi ngesibindi, babulala bonke abesilisa. Yeah. Ngimiyeke ngamasibomu ukuthi afunde yonke lento so that you can understand, but we wanted to read from only verse 1 to 7, but the reason why I just left him is because bengazi ukuthi maybe abanye bayoyigcina manje ngeke basafunde. Manje seni understand ukuthi what was happening, angisho Jesus. Okay, let us read 21 chapter 21 book of Genesis 9 to 18. Verse 9. Ishmael no Hagari basehlane. Verse 9. uSara wabona indodana kaHagari owaseGibhithe uSara wabona indodana kaHagari owaseGibhithe ayizalele uAbrahama indlalisa. Ngiyaxolisa bazalwane. uSara wabona indodana kaHagari owaseGibhithe ayizalele uAbrahama idlalisa. Verse 10. Wathi kuAbrahama, siqoshe lesigqilakazi sendodana yaso, ngokuba indodana yalesi sigqilakazi ayiyikudla ifa kanye nendodana yami uIsaka. 11. Lelizwi lalilibi kakhulu emehlweni kaAbraham,
ngenxa yendodana yakhe. 12. uNkulunkulu wathi kuAbraham, akungabi lukhuni emehlweni akho ngenxa yomfana nangenxa yesigqilakazi sakho. Kukho konke uSara akusho kuwe, lalela izwi lakhe, ngokuba inzalo yakho iyokubizwa ngoIsaka. Nayo indodana yesigqilakazi ngiyakuyenza isizwe, ngokuba iyinzalo yakho. uAbraham wavuka ekuseni, wathatha isinkwa nemvaba yamanzi, wakunika uHagari ekubeka ihlombe lakhe kanye nomntwana, wamukisa, wahamba wazulazula ehlane laseBerisheba. Amanzi esephelile emvabeni, waphonsa umntwana phansi kwesihlahla. 16. Wawa wahlala phansi kukhashane phambi kwakhe, kungathi yibanga lokuphonsa umcibilisholo, ngokuba wathi, ngebone ukufa komntwana. Wahlala phambi kwakhe, waphakamisa izwi lakhe, wakhala. uNkulunkulu wezwa izwi lomfana. Ingelosi kaNkulunkulu yamemeza kuHagari isezulwini, yathi kuye, kuyini Hagari, ungesabi, ngokuba uNkulunkulu ulizwile izwi lomntwana lapho ekhona. Vuka uphakamise umfana, umbambe ngesandla sakho, ngokuba ngiyakumenza isizwe esikhulu. Amen. Hona ya sa utlwisa gore na ba badile ka. Angisho ni asizwa isu. Amen. No, I need that microphone back. Amen. Nizwila ngisho bazalwane. When two bulls are fighting, Jesus. it is the grass that suffers most. Amen. When two bulls are fighting, it is the grass that suffers most. Ngiyangizwa bazalwane. Inkunzi ezimbili mazilwa esibayeni, utshani obulimalayo. But that's a direct translation, angisho. Uma abantu abawu2 indoda nomfazi balwa ekhaya, abantu abasafarayo abantwana. Amen. Akusibo labaphezulu. Omunye umfundisi wathi uma ecede ukudivorce wathi, if only I knew ukuthi i-divorce izokhosana empilweni yami, I wouldn't have done it. Amen. Crying for that lost opportunity. Last funde khona, ngifuna ukuthi siqale ngalo wesifazane, angisho, uDiana. Last year, I think, ngeke ngabuza ngathi abantwana bakaJakobe bayingaki. Omunye wathi 12. Angisho. Ngavumelana naye. Kahle kahle it's not 12. It's 13. Lona obizwa ukuthi uDiana abambali. Engizokutshela ukuthi why bangambali. And even the consequences zokungabalwa kule 12. Amen.
umama Dinah, Leah, the Bible says wayinamehlo abukani akhakhayini ayenze njani ya ayenze swangisho mara uDinah, she was beautiful, amen, wayintombi enhle mara umama wakhe anamehlo akhakhayo. Uma ekhula uDiana, okay, anyway, uma kuzala abantwana angisho siyabazi abantwana bakaJakobe ne umama khona ulona uLeah, and then lo munye usisi wakhe wayengabathola abantwana. So uma uJakobe ezoshada bamnikeza intombi or noma unkosikazi okungasuye, waphinda wayosebenzela lo amfunayo for another 7 years, kwaba 14 years ukuze athole lo amfunayo. Uma ethola labafazi abawu2, mara sikhuluma ngalo uLeah isibeletho sivulekile mara lo munye singakhulumi ngaye, isibeletho sakhe sivulekile. Masivulekile uma ethola umntwana number 1 Simeon, angithi ba Simeon, Reuben, what bo Gad, bo Judah, bo Issachar, uyabona 6 uthola abantwana bawu6 ne bonke uma ebazala ubanikeza amagama based on a situation or noma pronouncing a blessing phezu kwalabantwana, athi wenzela ukuthi indoda yakhe imthande, kanti ayizomthanda ngoba ubeletha abantwana, yona yayithanda lo. Uloku uyazala mayifika ku number 7, amen, which is Diana ongacountiwe, uyambuka uba nonya, uba nenhliziyo embi, uba lepilo embi, yarikibelekile ngwana wa mositsana ari Diana, amen. And according to her, she was supposed to have said this is a completion because number 7 is a number of completion. Mara uma ethi Dinah usho ukuthi judged, ngiyahlulelwa, I am being vindicated. Uba khona umntwana, lo mntwana lo sokhona, it's a result of pain. It's a result now yokuthi uzwe ubuhlungu uzwiswa ile ndoda ebizwa ukuthi uJakobe ngoba ayimthandi, ithanda lo. Mara uloku uyamzalela kodwa kamthandi mara yena uloku uyazala. Umzalela lani umuntu engakuthandi? I don't know. How do you give birth to a child, to somebody who doesn't even care about you? Woman, how does that happen? Ukuthi uma uyesibhedlela phela, uma ngiyokhipha izinyo, I was playing nodokotela ne. Ngitshela udokotela ngithi uyazi ungathi nginomhelo. Njengoba ngiphethwe izinyo ngithi ungathi ngizozala umntwana lana. Athi uthi like him, uthi only if you knew what you're talking about mawukhuluma ngomhelo. Bo uyothatha umop, uyabona lo mop uclean yonke le ward. Uyabona uphakamise amatafula uyenzeni uphethwe umhelo. Uthi you don't understand what you're talking about. Ngathi kodwa abantu abesifazane yazi uNkulunkulu unibusisile nini, mara njengoba nibusisile wanibusisa futhi nangabi
nalento yokuthi ninakekele. How do you give birth to somebody who doesn't care about you? When I grew up, when my mother had a child, which was me, she was at the age of 19. My father was also 19 years or 20 years. I grew up without a father. I wanted to have a father. I didn't even ask my mother why my father left you. And finally, on his before his burial, ngiyahamba ngikhuluma no auntie. Mangikhuluma naye ngiyambuza ukuthi how was my father? Athi yo ubabakho angisho ukukhuluma olona u-auntie uye ubhuti I mean usisi kabhuti kabmama kababa I'm getting confused. Amen. Garagadi ne. Ha ke bolela le ragadi ore yo papa was a cousin over. He will swap women like socks. He will come every time now and then mageza la ekhaya eze nomunye umfazi introduce us to another child. Ngithi manje singaki mina ngazi siyu 3 angisho. Kanti su 6 I don't even know the other children. But I'm the firstborn. When he passed on, they called me to come and identify him. Ngithi they are calling me, I don't even know his socks. I don't know his trouser. My mother took care of me from age 0 until ngiqeda umatric ngiya e-college. Ngiyekela e-college because at the age of 20 I did exactly what my father did. I had my firstborn. Number 2, after 2 years, it was Tapelo. Lord Lali keyboard. Now, lento leyo, it was a pain reoccurring or normal. It was a cycle of pain. What my father did, it's exactly what I was doing. And then when I got born again, I said, I'm going to break the cycle of pain. I don't want my children to have children out of wedlock. But uma kwenzeka akusiyona intando yami, I tried my best. Amen. One day I was talking with other ladies. I wish it was Mother's Day. Amen. One day I was talking with another lady, Semsebenzini, bathi kimi uthi omunye I just want to have my second born. And then I looked at her with all one of the oomph and the drive. Yokuthi, I've got a question for you. Njengoba uthi ufuna I second born, where is the father of the firstborn? Because giving birth to a child or normal raising a child, it's not only money. We don't need your money, mother. We also need the love of the father as a son. Siyabadinga bobaba. When people were asking me ukuthi ubaba kubani kwenzakalani usebenzaphi, I will pick up anything that comes into my mind ukuthi ubaba muyenza wantontoni. Because I didn't have a history. It doesn't take your money to raise a child, but it takes both parents. But now I am speaking to these young people who are sitting here. Ukuthi uma ungakabi naye, ungabi naye. Namkhumbula usisi lona umistress of Sunday school. She went to the grave without a child. You know why? She made a decision yokuthi angeke ngizalele indoda umntwana ingangilobolanga. Now we coming here to the story of Dinah. The Bible says uma meqeda ukumbeletha angamnikezi negama. I mean eli right or noma angaprophesy ku situation yakhe. Because whenever a child is born, the mother or the father kumele akhulume isibusiso phezu komntwana. But because of the anger
that they have. Kusale kumntwana during the pregnancy sebaxabene, and then lo mama lo uyotata umntwana lapha eFar East uba bengekho uxabene nalo baba nakwayona lo mntwana makambuka ubuka udog, because amadoda bathi they are dogs. Bathi ufuze le ntsha, makubaba ufuze le snake. Men are dogs, women are snakes. Now the children are growing up. Bakhula banonya banenhliziyo embi. To a son, it's like father like son. To a woman or a daughter, it's like mother like daughter. Bonke bakhula banenhliziyo embi. Dina ukhula umama wakhe akamthandi ngenxa kababa. Ukuthi ubaba ngangithi uzongithanda mangimzalela abafana kodwa it's obvious he doesn't love me. Now it is worse, I gave birth to a poor girl. Wamzonda man, wamzonda. Amohloya kapilu ya gagwe kaofela. And then Diana was like desolated or noma isolated. Ne, uphila emhlabeni wakhe ayiwane, unomama kodwa umama akekho. Ngapha uIsmail unobaba kodwa ubaba akekho. Uyabona ukuthi kunohlobo olumbili manje ukuthi lona manje uhle uDiana umama ukhona presently, present ngisho ukuthi physically, but akekho emotionally, spiritually. Physically uthini mara yena akekho, ukhona kodwa akekho. One day the Bible says she woke up early in the morning ukuthi uyobona abanye abesifazana ukuthi akayohlala nabo phansi abuze ukuthi impilo injani. Why am I bleeding like this? Uyobuza abanye besifazana ukuthi makhosikazi ake sihlaleni phansi ningitshela ukuthi kanti kunjani ukukhula ungena mama, kunjani ukuthi umama ukhona kodwa akekho. Hey, I didn't want to scream, but I just feel like screaming to somebody. How it is to grow up with a mother who is present physically, kodwa akekho. Bakhona mama bakhona kodwa abekho. One day ngibuya emsebenzini, I think it was around 10 o'clock, 11 o'clock, I found another boy sitting at the corner. Umama uyaphuza. Ngathi ngamthatha lo mntwana ngimmikise police station, amfune the whole week angamtholi. But okay, Diana uyaphuma uthi ngisayohlala nabanye abesifazane sike sixoxe ukuthi lempilo engiphila ingabe right na yokukhula umama ekhona kodwa engekho. Mangithi ngiyakuye ngiyokhala kuye abe na that cold shoulder because ulinyazwe idog. Ngixolela ngisho nami I am that big dog angisho. And always a small dog ithathe ku big dog. Yonke into eyenzayo a small dog ithathe ku big dog. Ziyalandelana. Diana didn't call this to herself. And akayibizanga lento ukuthi ize kuye. Uyahamba uma esendleleni ngenxa yobuhle bakhe. Esendleleni athi uyokhuluma namakhosikazi ukuthi kuke kuhlalwe on a Mother's Day, on a Women's Day, bake baxoxa indaba abatshele ipain ayiswayo yokukhula umama ekhona engekho, ubaba ekhona engekho empilweni yakhe.
uthi uyothula inhliziyo mama. Ngiyabona ungathi ungizwayo ngisho. Ungathi uyothula inhliziyo kulabo besifazana ukuthi ngifuna ukuthi ningisizeni ngoba manje ngilimele ngiyableeda ngaphakathi ngiyawopha angazi ukuthi ubani ongalapha lesilonda sokuthi uphile with an absent father, with an absent mother, with both of your parents are living inside the house kodwa they are not available. Uma esendleleni iBhayibheli lithi uShekemu wambona. One of the prince yambona eShekemu nendawo yakhona yaseShekemu. The prince's name was Shekemu. Uma embona wamkhalela wambiza. Uma embiza, she didn't know ukuthi the uncle kunento yoyenza. She didn't know ukuthi uma ebizwa iPrince, the prince was going to do something immoral empilweni yakhe. She didn't know that night ukuthi uma ephuma athi yobona amanye amakhosikazi ngeke asabuya intombazana. She didn't know that. Wahamba wangena wathi ngizobona uPrince kanti uPrince uzolala naye emnyukubeza. The prince raped her. Umeqeda kuyenza uankele. Anyway yena wangamzondi ke. Wabe se udevelopa uthando. Uthi no ngizohamba ngiyokhuluma nobabakho ukuthi no man. Ngicela ukuthi ngikushade. Kanti kuIsrael uma kwakunentombazane ekhaya abobhuti bebamfukamela ubaba angayenzi lutho nomama. Yo ngizwa uma usisi ekhona ekhaya, when the father was doing nothing, absolutely nothing, and the mother was doing absolutely nothing, the brothers were there saying you can't do evil to our brother, to our sister. They were there to comfort her when the mother was not there. They were there to comfort her when the father was absent. They were there to take care of her when the father was not there to take care of her. They were there to give her a support system. But it were too. Soyenza noma yini ngenxa yakho. Uma kumele sibulala amadoda siyawabulala ngenxa yakho. iBhayibheli lithi beswa ukuthi bamnyukubezile bathi ake sihlale. The Bible says bazalwane ubaba akayenzanga lutho walinda bobhuti bafika babuya le enkomeni bathi siswile. Bayenza songathi bayasithatha istory sika Shekemu nobabakhe uma ethi sibizeni noma malini yamalobolo. But no, okay siyakuzwa. We are not allowed to, we can do intermarriage nabantwana baseGibhithe or noma ama-Canaanites. But thina siyisizwe we respect ourselves. We cannot do that. Now these guys uSimeon no Levi, uLevi, amen. Actually uLevi, uLevi, whatever, amen. Babe se bathi kuShekemu nobabakhe bathi ake nisenzele ni favor. Hambani niyotshela lamadoda insizwa zenu. Masifuna ukuzoshadela ngapha, zihambe ziyocircumcise zonke ngesikhathi esiwa. Babatshela lokho kanti bafuna indlela yokubabulala bonke. Zathwala inhloko zonke zaya ku-circumcision. On the third day bazalwane uma bebona ukuthi manje bayawopha nabo, balimele abakwazi ukuhamba, balimele, they cannot fight on themselves, amen, babe se bayabalanda bayobabulala. Bababulala bonke baqede ngabo, bathatha usisi wabo babaleka naye. Usisi wabalekela eGibhithe. Uma ebalekela eGibhithe, istory sakhe siphelela lapho, but amanye the writers bathi washadwa uJob kwaba a second wife kaJob wabe sotholela uJob abantwana. But let us leave it there bazalwane. Ukuthi lo sisi lona when she came, when she went out athi yobuka abantu besifazane wayengazi.
ukuthi uyobuya sekalimele. When you went out with your friends, niphuma nithi niyakuba thini ladies night, or noma niyaphuma niyaku matric dance, or noma niyaphuma nisayoyijabulisa. Lest did you know that when you come back, you will come back with isisu, you will come back with amagama matatu, you will come back being morose, you will come back inhliziyo ilimele uwopha. When you went in that room, usabe nokutshela umamakho ukuthi mama, njengoba ngiphume ngiyintombi, ngibuya sengumfelokazi, ngifelwe ubuntombi, ngifelwe ilento ekade kuyigugu lami, ngifelwe into yasekhaya. Walimala ngaleso sikhathi, kanti nabantwana abazalayo bazolimala. Mawungapheka lezi zinto zakwehlela nabantwana bakho. It's a cycle of pain. Wathola ingane ungakashadi nezingane zakho ziyenza the very same thing. Mawuthi uyakhuza la ekhaya bathi wahlangana nini nobaba? Yeah, ngiyabuzwa mama Mrs. Eloquence, Mrs. Good, Mrs. Holy. Wahlangana kanjani nobaba? Angisho na wathola umntwana at the age of 16. At the age of 18, you already have a child. Now you are telling me not to do that. Where do you get the audacity of telling me that? Amen. Kukhuluma intombi elimele. And uma kwenzeka yohlangana no Ishmael, sizawihlanganisa. Ekuyophuma inibho. Uma kwahlangana uDina, ahlangane no Ishmael. Ishmael ngapha, let me go to his biography now. Ishmael, uma uSarah no Abraham baphuma eGibhithe after indlala, uPotiphar ubanikeza isigcilakazi which was umntanakhe uHagar. Hagar kwakuwumntwana kaPotiphar. Uyabanika uthi ngoba sasifuna ukwenza into. Angisho uAbraham makafika eGibhithe wathi this is not my wife because she was beautiful. Asabe ukuthi bazomthathela. Manje bayembhadala bathi thatha nasi isigcilakazi uphume naso uhambe nazo niye Gerar la New York khona. Uma behamba mabafika le uSarai uyabona ukuthi no man ungathi angizale man. Ungathi angithola abantwana. Akunalutho. Uyathandaza uSara uyazila akunalutho. Finally uthi ngoba kunesigcilakazi ngiyasibona ukuthi ngathi si fertile. She didn't call it on herself, Hagar. No. You can blame her sleeping with another man. She didn't call herself into that mess. You can call that lady promiscuous or noma ukuthi uthatha amadodo abantu akazenzi lo muntu lona lento iku DNA yakhe lo muntu limele manje indlela yokuphola uhamba elimaza ama DOG makahlangana ne DOG uwisa umqomo lamantombazana alimele yahalimele into abazama ngayo ukuyiduduza ukuthi mathola uDOG ohamba ngeMercedes Benz or noma ohamba ngeBMW ambiza lamhehe abese uyangena athi inhliziyo yami it's not only in you but ngifuna ukulimaza lo wesifazana ohlala naye. Makathole mina akalimazi mina ulimaza umama Shehu. Uyazi ukuthi makulimala umama Shehu kulimala nabo kabelo abantwana. Unamantombazana ungawubona achitha imizi yabantu abazenzi labantu inzalo kaHaga inzalo kaLeya. Ngikhuluma isense mara kini. Wayengalofanga futhi namhlanje. Yabazalwane, iBhayibheli lithi now uSarah uthi ku Abraham ngoba asibathola abantwana
all along ne yena no Hagar uHagar ba right, yonke into e right. Ya yonke into e right, bahlala kahle abalwi abacasulani ngoba angisho lo hleli nendoda yakhe. Yena uyambona ukuthi uyayiphekela indoda, uyakuletha ukudla, ayenze namwashele, ayenze yonke into. Ubani wala ekhaya isela maliza. Angazi, but uHagar ake singamblame, ayikho into wrong ayenzile. Yena watshelwa ukuthi hamba uyongena lana and then indoda yami ibe nomntwana. Kodwa angisho yonke into right. Wathi mhla ebona 2 months, 3 months, 4 months ephushisisa, yena the same woman owathi ngena, uyambona ukuthi unjani umama, yena owathi lekelela la ekhaya kunabantwana, wathi umebona 3 months 4 months ungathi seyaphusha, ungathi uvuke kusena hlanza or noma uvuke kusena athi ngifuna ama Kellogg's or uvuke kusena athi hayi ngifuna ubisi inkomazi, wabe sewuyatsuka ukuthi lento le ungathi yanyenyisa lento man. Wamsonda, uma emsonda kanti usonda nenzalo yakhe. How many cases of women abayalapha ka commissioner bathi bayo reporter akawondli akayenzi ini. You know Abraham was rich ne? Angisho niyamazi. Maruphe ukufunda iBhayibheli lakho ukuthi makaphuma uHagar noIshmael wabanika ini. Amanzi nesinkwanyana aphuma. But is a rich man. We're talking about the rich man who doesn't take care of his own blood. Angish, my father was rich. My father had it all. Esebenza ka Telkom. But he died poor. Nizothikini bafana enizongizwa namhlanje, never ever indulge yourself into something that will cost your life, your entire life. We did mistakes. We don't want you to commit the very same mistake. Mina, I had 2 kids out of wedlock. When I married my wife, I was starting number 3. Yena usaqala number 1. Maka celebrate ama birthday. Mina kudala ngwa celebrate angisasizweli. Kubuhlungu ukuyothatha umfazi kumele umchazele ukuthi sona 4 different mothers. Ama keep ama choice assorted. Kumele uchaze. It's painful. Mara ngiyazi ukuthi manje mangikhuluma ucabanga ukuthi lento le ibharu le. Uyobona mhla wena uthatha ukuthi kumele uexplain. Mawucela uexplain abese uthi kuye angibafunda abantwana la. Angibafunda. So ikhiphile 90,000 100,000 umlobolile makafika la uthi angibafunda abantu angifuna abantwana be FEBE la angibafuni abahambe manje sibenzeni ngoba ngeke sibabulala ngithe angibafuni la uyangizwa ukukhale yami kwayikwaya lana sizohlala nezingane zami engiyozala mhla ngizala angifuni ingane yomunye umfazi engenamthetho. Ulimele lo oshiwo mamakhe ngenxa ukuthi baxabana nobaba, ufika kuleli khaya uthola umakoti omusha ongamthandi. Akuphumi igebe, aphumi igebe. Zihamba zivithisa zihamba zitshontsha imoto zabantu. Uma siqeda ukutshontsha ezinye bayayishaya la endleleni asena mizwa i-conscious ifile uthi nje mangabona ngibulala wonke umuntu ngenxa yokuthi ubaba wangishiya umama naye wangimathaza. Uyabona uma ngithi ngikhala ngapha akekho umuntu oyonginakekela, mangithi ngiyangapha akekho umuntu onganginakekela. Manje kungcono ngibulale wonke umuntu. Ama serial killers akhona abakhona ngenxa ya 2 bulls which were fighting.
The grass has to suffer. Mansafuna ukuyoshada bomakoti abasha ungayi uyibuza indoda unabo abantwana makathi yebo uthi thank you ngiyabonga mawazi ukuthi awunayo inhliziyo yokuyophipha izibi yokuyohlala nabantwana ongabasali yekela ukuyoshada inendoda enabantwana uwazi ukuthi uyophendula nabantwana babe ama-street kid kunabantwana abahlala emodabi bangena ngenxa yabazali babo. Abraham, where is Ishmael? Ikhula lensizwa leya iBhayibheli lithi one day wayedlala uIshmael umedlala at the age of 13 at the age of 14 udlala kanti kuhlele uIsaac lana uSara ubabukela baba lokho bedlala uthi no ngeke ngize ngivume umntwana wesigcinakazi azodla ifala la ekhaya. iBhayibheli lithi wathi Abraham xosha lento iphume. uAbraham wayekuNkulunkulu wathi uyokhala uNkulunkulu wathi hey Abraham njengoba wamlalela makathi hamba uyoyenza umntwana nesigcinakazi mlalele namanje because akushilo sewukushilo ngeke kusarabeka kwamele ukuthi indoda ibe seyiyalalela manje ithobela umthetho walomama ibakhiphe baphuma bona hayi baphuma bathatha nje amanzi isibindi esingaka wathatha amanzi wathi mi wamnika waphuma nomntwana. Ngiyazi ukuthi abaningi bethu sicabanga ukuthi uIshmael mhlambe mabaphuma noma makhe uHagar maybe kwakusana elinabo 2 years he was already 13 14 years. He can see how his father treats him in front of the mother. He can see his father neglecting them, deserting them, chasing them away, frustrating the mother, frustrating everything. He understands every pain. He understands everything he's going through. Hayi ukuthi labantwana baboni lutho. Bayabona mama. Lezi zinto nizenza nendoda yakho phambi kwalabantwana bayabona. They are frustrated. Abazi ukuthi bangayenzani. Ngeke baphume la ekhaya bayoshwanaphi. Bahleli nje noba bafail esikolweni abasenandaba bathi as long siphila sofanele phele yonke lenhlupheko. Omunye uteacher angazi ukuthi naye wayengenwe yini wasibuza one by one esikolweni ukuthi ubaba kusebenzani angazi ukuthi wayengenaphi ngoba bekumele asibuze ukuthi 1 + 1 is 2 2 + 2 is 4 4 + 4 ngivele ngoba ngazi answer yabona wavela wasibuza one by one ukuthi ubabakho usebenzani how manje ingenaphi lento kulento esiyenza ebizwa ukuthi imfundo or iyangena bomama angazi okay iyangena okay wasibuza umyesibuza eza kimi ngavele ngacabanga ngathi my father is a truck driver. I didn't know. Because every time now and then when he comes, yabazalwane ngifuna ukuyistressa le noma ningangizonda namhla ungizonde ngikutshela iqiniso ungabi selfish uzala abantwana uthi wena uzozondlela yobona ngoba uyasebenza asidinga imali yakho sidinga nalo baba amantombazana asebenzayo ya ngifuna ukuthi ngizale ngize ngifike ku6 ukuthi ubaba wakhona uyasupporta akasupport anginandaba kumele ube nendaba ngoba nathi singabantwana sinendaba yokuthi ubaba wayo angafuni ukusupporta sinendaba
Don't be selfish uzala abantwana umanufacture. Don't be selfish. Siyalimala because nina nicabanga ukuthi ukhulisa umntwana, especially a bull, umfana. Ucabanga ukuthi le mali oyihola lapha emsebenzini wakho. No, it is not about the money, because you don't understand the masculinity of raising a boy. You don't understand that. There are times la ngifuna khona iphimbo lika baba anoma ngasho lutho kodwa akhulume something in my sense. Sometimes umama kabokamo uyakhatha ukamo amesaphile amthethise, mina mangifika ngithethe, just a look ukumbheka, he will understand. Now the father is looking at me, not the mother. I don't talk too much, but when I come, when I look at you, you understand that you have just messed up. We need that as children, as sons. Growing up without the father, being a boy, it's not a child's play. I grew up in ngifuna bicycle angiyithole, namanje I still want to fulfill that. Ngifuna ukuzithengela ibicycle mina. Ngiyitrap. Ngikhumbula ukuthi lento ngangiyifuna kangakanani. Ngangayitholi. Because my father was not there to buy it for me. Wena ucabanga ukuthi le mali umama wayesebenza kahle wayehola, but ehluleka nje ukungithengela ibhayisikili athi ngizoshayiswa imoto. Ngithi ngiyayifuna, but maybe if my father was there, he could have bought it for me, because he understands the masculinity. What goes in raising a man? What goes in raising a bull? What goes in raising somebody also after 13 years who's a pimpo, change? What goes in without a man in the house? Also, I'm telling you, young man, you're not supposed to have been coming here 8 o'clock or 9 o'clock. 9 o'clock. At the absence of the fathers, I don't know how to treat my wife because I've never seen my father treating my mother. I don't understand that. Sometimes we messed up. Sometimes we even divorce because we have been growing up in a broken family. Woman, you need that man. I suggest uma ungakakwenzi lokho ufuna ukukwenza ungakwenzi ungakathathi a sober mind. Ushekemi ulala nalo engakamshadi makaqeda ufuna ukumshada, but indoda you did a reverse psychology. You should have started there. Manje so ufuna ukulungisa sizonibulala. Baba bulala. Yebo mama, give Mother's Day namhlanje. Today get it 10. We don't need your money. We don't need your money. I didn't need my mother's money. There is why ngitshela ukuthi ngakwatela umamami, I don't know how many months ngamkhulumisa at the age of 15. The rage, the enrage, the frustration that was in me. If it was my father, wayengeka ngishayela ukuthi ngibuye ebholeni. Umama wangishaya ngempama ngibuye ebholeni. Ngathi ngithi ngifuna ukubuza ukuthi why wangangiphi nempendulo. Seyingenile impama. Ngamkwatela more than 6 months ngingamkhulumisa. Makeza abuye emsebenzini. She was coming once a month. Ngangiphambana naye ngiyolala kubangani bami. Ngibuye masekahambile ngingadingi even a cent yakhe. Ngaqala ngabe sengithengisa o cigarette ngithi ngifuna imali yokuthi ngikhere manje esikolweni. I don't need anything from this woman. I was bitter. I was born by a bitter father. Now I became bitter. But when I got born again, this bitterness must get stuck or finished. I don't want my children to become bitter. Bayoba bitter kubafazi babo.
I know Nina Nikuluma in circles. Women, they talk in circles like aeroplane. I mean, but in a helicopter when he's about to land. Now he has a helicopter, might as well land with it goes in circles. Kantizo lendala. Tina, we land like aeroplanes. Amadoda amaningi, the reason why they are not even here. Abanye balinyazwa ukuthi when you talk in circle. You beat around the bush. And Africans hulle sê jy gesels ophou oor alles. Umfazi uyafuna ukuthi akutshela ukuthi awubhadalanga iskool fees sabantwana, aloke kubuza ukuthi wawungawashanga izitsha, wawungakhathanga igreen grass, wawungayenzanga 1 2, but yena uyazi ukuthi uzalana ukuthi why didn't you do 1 2 3 4? Straight talk doesn't break any friendship. Abo mama uyakwazi ukuthetha lokho ebona ingane zakhe nazi zila uSara nangu Ishmael umtshela nje straight in front of Ishmael no Hagar ukuthi kumele uqoshe lo muntu. Ayikho yini indlela yokuthi mhlambe mase sihlele dining room abantwana sebalele, because even the bedroom kwayona it's a bedroom, it's where we rest, where we sleep. It's not it's not a board room where we discuss issues. Uthola ukuthi ama issues akhulunywa phambi kwabantwana, umntwana uyeza ukuthi umama sewuqabene nobaba, and uma nina nithetha angisho ukuthi anina sense, but nithetha in cycles. Amen. Uthetha abantwana beze ukuthi umama uthetha isidoda, uyazi uthetha isidoda izikhala inyembezi, uneshwa unesikhwakhwalala. Umama othetha isidoda yakho izikhala inyembezi. Have you ever seen a man crying? Kunamakhosikazi athethisa amadoda. Umangali nalabantwana bazele mayefika lana kanamthetho uyathethisa. Ufuza umama nasekhaya umama uthethisa indoda yakhe in front of you. Hayi nobaba lakho inja fuza ubabakho. Ayikho into embi bo mistress, ayikho into embi ongayenza emntwaneni engamenza ukuthi lo mntwana alimale until eternity, except telling the child you are stupid. You are like your father, you are stupid. I know your father ngihambe naye esikolweni, he was so stupid. He couldn't even say 11 plus 11 is how many. You are so stupid, my son. Whenever somebody tells you you are stupid early in the morning while you are going to school, I used to tell my child, Mama, my wife, never ever do that in my presence. I will kick your high heel. Tombaza. Abama abantwana bathethiswa ekseni uma baye esikolweni bayekele yonke le mess abayenzile, bayekele bahamba esikolweni. Mababuya lana, sit down with them and tell them they were wrong ubathethise, because uma umthethisa asaphuma uhamba, I wonder uhamba ngebhasi or noma uhamba ngecaravela, uhamba yonke indlela ugcwele lentethiso yakho. Makafika esikolweni uteacher uyamfundisa akezwa lutho. Uma uteacher ambuza 1 plus 1 uvela athi 11. Teacher athi we sleep. Umama uthe ngisleep. Uteacher nangu uthi ngisleep. Nabantwana besikolo bathi ngisleep. Kusho ukuthi vele ngisleep. I accept ngisleep. Uyazi kunabantwana hayi ukuthi badom mara inkinga abazali emakhaya. Why am I saying this? It's because today
Angisho sizowamukela abantwana. Ngiyakutshela ukuthi it's your responsibility to raise the child in a decent manner. It's your responsibility. Never ever tell your child, no matter how angry you are, ungamtshela umntana ukuthi uyislima wena, wathi bawusiklela uthwana le papa ukapa uthwana le mma usiklela ngwano uvela besiklela la fitla sekolong a besiklela ha mamma ga go akare usiklela. Just have the drive to come and call me. I will deal with her physically and emotionally and spiritually and psychologically. I will deal with your parents. If I need to go and call the police, I will go and call them, because you are going to be a stupid, my brother, my sister. I am telling you. Uyofeyila ucabanga ukuthi wena awukho right kanti umama akho ukutshela ukuthi you are a failure. You know uma abantwana bama India bazalwa ubaba uza la kulomntwana udokotela angakamshayi. Angisho niyasho ukuthi abantwana uma bezala nina nike na esibhedlela uma umntwana eqeda ukuzala uma engakhali bayamshawara bayamutsipha bayamplika ukuze akhale babone ukuthi uyaphila. Ama India uma efika, before the doctors do that, they speak hope, life, future in the child. Bayamtshela wena uzoba udokotela. Ngisho ngibona nami ngudokotela, uzoba udokotela. Engakakhulunyiswa odokotela nabo nurse abamfaka amadimoni wasesibhedlela. That is why bazalwane sithi we don't just need your money, but we need your presence. Uma umntwana ezalwa khuluma into yokuphila, khuluma ukuphila kulomntwana, umhlebele ukuthi wena usimangelo. Uyabona, I mean wena ufortunate, you are fortunate, you are going to be fortunate, you are going to have a brighter future. You are going to be a doctor, you are going to be a nurse, you are going to be a psychologist. You are speaking hope in the child. Uma ekhula lento ila ku DNA yakhe, akahambi njengesiphathu. Manje inkinga ukuthi nizala abantwana ningakabi nenqondo. Kwakudlala. Imagine 14 years. Yazi ngike ngamangala ngisesibhedlela. 14 years. Kuphusha isisu kwantombazana ngathi yo, the world is coming to the brink of catastrophe here. The world is now getting finished. My sister, how old are you? 15. Ubano na 14, sister. A 15-year-old lady carrying, something in their stomach. I don't know whether you're going to tell your parents go to know kufike ingilozi or noma kwenzakaleni. Mara lezo zinto zenziwa kunalento nizenzayo ningabantwana. You know, when uchahela ukwenza izinto ne, nginokubona le phezulu uthola kuqole le young span iphethe amakhula box baphethela lezi zinto abayipaper bathini konje. Ama vapor, whatever those things. Baphethe lezi zinto bagcwele lapha egrounding ubona ukuthi kugcwele. And I am asking myself ukuthi angeke kuphuma abantwana abawu 20 khona la abangena abazali na. Kuphuma 30, 40 yabantwana. Othola ukuthi umithile akazi ukuthi ubaba ubani ngoba she was drunk evapile. Walala. Ungazi ukuthi ulala kuphi. Kwazale kumntwana. Kuleyo pain now inclulisela kuleyo mntwana. Angisho wazi ubabakhe. Leyo pain indlulela kulomntwana. Mawumbona wena ukhumbula lapha elona kaShamasa or noma kuphi ukhumbula lapha bottle store lapha ukhumbula lapha la Lucky 7 ngapha ukhumbula zonke lezo ndawo ukuthi konje lo mntwana angazi nokuthi ubaba khubani. Mawumbuka uvela unyanye, mawumbuka uvela ubona ububi balomntwana uthi uyazi angazi ukuthi lento wayengayifakanga eplastikini elimnyama ngahamba ngayoyifaka lapha emgqomeni. Why didn't I do abortion? Waphuma uHagari naye bahamba baya le. Uma bayifika lena umntwana
At the age of 13, 14, wakhala. Ukhaliswa ukuthi manje, I don't know where is my father. I am looking for a father figure. The masculinity is now growing. He wants somebody to give him a sense of identity. Ufuna somebody ozom assure ukuthi young man, you are growing. Not to say maybe issue with hamboenza 1, 2, 3, 4, but you are growing muscles now. You are now becoming a man. Don't be amazed. Uma kwenzakala 1, 2, 3, 4. You are now becoming a man. That is why ubona bosiphamandla ngisho bahamba bayothenga lezinto lapha ePep abathini kuphi zaboma 5 rand bazilethela amantombazana kuphi esikolweni. They are trying to say, if your mother is not taking care of what we are doing, know that a man is not a DOG like your father. We don't help women because we want to go to bed with them. Whenever we give you money, don't think because I want to go to bed with you, I can help somebody's child without any eye that says I want to go to bed with you. Not to say ukuthi wonke amadoda izinja, kunamadoda aright azothi uma ekunesa, uma ekunakekela, uma ekulethela lawo maphethi aswalethi ngoba kunenye into, an ulterior behavior or normal motive behind. We are doing that in order to take care of what your father was supposed to, and he failed to do it. Angisho uphorekile ne? Labantwana ba rage ne? You will blame them with why are they like this? But it's a result of our uncle. Bebahlala nawo. Wacabanga ukuthi uncle right kanti uncle uzomnyukubeza. Omunye umntwana wathi njengoba gay, I didn't call it up on myself. It is because my father taught me how to be gay. He slept with me. And I grew up hating women. I only wanted men. Omunye uyintombazana uthi njengoba ningibona ngafuna amadoda izinja. It's because my uncle raped me. Wathi mayeqeda wanginyanya, and I ended up hating men. Funa indoda ukuthi ngishade nendoda. That is why enyukubeza naye amantombazana. It's a cycle of pain. It's a sign lo muntu ulimele. Udinga thina singabazalwane. And then when that person athena abayileyonto, simnyanya ngenhliziyo yethu yonke. Kanti ungabe siyasondela siyamtshela ukuthi intombazana njengoba unje uNkulunkulu uyakuthanda. It's just your uncle made a mistake. That is why namhlanje we lesbian. Hayi ngoba wawufuna ukuba lesbian. It's because your uncle did what he did to you. Amen. There's healing for your sorrow. No. Healing for your pain. There's shelter for your spirit. Now yes, look. There's a balm in Gilead to heal you. There's a balm to heal you. Oh, Ishmael. Go chapter 16. The Bible says, Genesis 16. The Bible says, uNkulunkulu wathi uIshmael, angisho makatshela uAbraham uthi Abraham, you are going to have a son Isaac, but Ishmael I loved him. Mara inkinga ukuthi kuyoba indoda. He is going to be but in a donkey. Ophethe umkhonto ogwaza abantu. Now here's a sentence. Ogwaza abantu nabantu bayomzonda. Kuyoba indoda ezonda abantu nabantu bayomzonda ngoba iyohlala iphethe umkhonto ibulala. uIshmael loyo oshiwe ubaba. Wena ucabanga ukuthi sifuna imali.
kanti sifuna ubaba. You know, somebody said this to me and I laughed, ne? But on my way back home, I even told her, I was laughing, but inside I understood what you said. What do you mean now? Anginayo ubaba, ubaba uNkulunkulu. Why? Because the absence of her father left her with pain until I figure good decision ukuthi mina noma ephila ubaba makasekho, ubaba uNkulunkulu. Angakho amantombazana afana nawe athi ubaba uNkulunkulu. I hate every man because my father didn't take care of me. Angakho abantwana bathi I hate every woman because my mother was not defending me when my father was doing this to me. One day I went to kwenye prison le. Uma ngifika kule prison, there was a woman ngenxa yokuthanda indoda, a DOG. Why end up alomntwana wakhe wentombazana enyukubezwa ile stepfather? Uma eqhubeka ayenza lento kanti abomakhelwane bayayibona ukuthi lo mntwana akasesiyena umntwana, sokumfelokazi, ufelo ubuntombi, akasanawo amabriki uma etoilet, konke kuyasenzakalela. Banquma omakhelwane ukuthi asambeni soyibophisa le ndoda. Umfazi uhlezi phezu kwalento uthi umshado wami. Umfazi uFaaz uhleli phezu ingane ziyalimala kodwa uthi ngenxa yomshado let me sit down ngibekezele lamanyala. Abantwana ngaleso sikhathi bayalimala kunokuthi yewena pack your bags. Pack your bags and leave that man. If he's a dog, he's a dog. We don't care how you say to him, but if your husband has the audacity of sleeping with your children while you are looking, that man doesn't deserve to be a man. He's a DOG. I'm sorry to say this. Wahlala naye ba reporter wahamba wayecima icala. Yabuya indoda yaqhubeka. One day the woman was cooking a chopper ama carrots etafuleni. Mara I think she realized ukuthi lo mesa uphethe ngathi umncane. He's busy, the DOG at the back. He's busy nagging. Useless woman. You know what? You know us. You're useless. You're just like your mother. You're useless. I don't know why I got married to you. I don't know why I paid all the lobolas and bring you here in my house. You just useless. Look, you're eating my money for nothing. Whatever that I'm spending here, I'm just spending it for somebody who's doing nothing. While he's busy nagging and nagging at the back of this woman was like chopping onions now. Inyembezi ziyehla. Waloke eyidonsa kancane umeso omkhulu. Eyidonsa from the drawer while he's busy nagging. Uma ejika, turning her back. Wabe sewuyawufaka umeso. Kanti ufake enhlizweni. Yathi ketu yawa yafa. Now she's serving. Ngey 15 zika June ngiyabuyela ngiyakhona le jail. I am going to see them. There are women who killed their husband. Mawufika lena, you can blame them. But when you sit down with them and ask them what really happened, inyembezi masiqala ziyehla akutshela istory, you will understand and say, well done, my precious woman. Because amadoda ayahlupha, siyahlupha. And thina masibona ukuthi awusebenzi, siyokwenza ube isicefe, ube yinto useless. Indoda mawungayenzi lutho ngezandla zakho, indoda iyahlupha.
hamba uthengisa amaphefumi, hamba uthengisa amatamati sisi. Mawungenayo imali yokuso, mina nginitshelile ngathi uma ufuna ukuvula ibhizinisi ubone ukuthi imali la esontweni ikhona banikelile, yiza uzongitshela ukuthi let us sit down, let us reason. Umbonise i-business proposal yakho. I can even take my money, senze something, as long you will pay back that money, as long ungaba independent. Hayi ukuthi uncike ngendoda ube isicila sendoda. Wake up, woman. The Bible says uNkulunkulu masesiyavala wathi kuye wathi Hagara, arise and arise, take the lad with your hands. Uthatha umntwana ngezandla zakho zombili ube sewuyamsukumisa, mawuqeda ukumsukumisa ube sewuyahamba. Yeah, wathi mbambe, mawuqeda ukumbamba ube sewuyabuka. iBhayibheli lithi Hagar was the only woman in the Bible who gave God a name. What? You are God El Roy, the God who sees. uNkulunkulu obonayo, uNkulunkulu obonelelayo, uNkulunkulu obonayo. kunoNkulunkulu obona leso simo ohleli kuso. kunoNkulunkulu othi mina ngiyakuswela. kunoNkulunkulu othi sukuma mfazi uyibambe. sukuma mfazi, yekela ukubuka amadoda udepende kuwo. sukuma mfazi, wake up and do it yourself. Wake up and do it. You can't be lazy in your mind. You can't be lazy in your head. You got to wake up and do something. Wathi phakama. Kube khona into uyenzayo. Awubona abanye abafazi bahleli lapha eofisini. Awubona abanye abafazi bayathengisa lapha eJoburg. Awubona abanye abafazi bathengisa inuka. Awubona abanye abafazi bayahamba bayostoka. Why ungayofunda ukuthunga? Why ungayofunda ukwenza something? Wake up, woman. Wake up. Don't be busy manufacturing children for people who don't even take care of you. Wake up. Your time is over. I wish bekungena abantwana. Hayi bazalwane. Ngeke uhlale ngeke uhlale ngalamazipho wakho. Usebenzani ngalamazipho wakho? Yini uyenzani mazipho made? Uyenzani ngamazipho made? Abanye abafazi besebenza, abanye abafazi bayenza izinto. Wenzani ngalamazipho made? Ngoba uhleli ubukela iTV early in the morning until night. You're doing nothing with your life. Absolutely nothing while other women are working. Uyazi ukuthi uma ubuka iTV from ekuseni until entambama, you are watching people who are working, who are earning money while you're doing nothing. Shebile bana abasebenza. Hanibabona yamamvimbi. Why ningake nihlale phansi nalabafazi? Ubafundisa ukuthi hamba ustoka uthengise nawe. Ake sithatheni imali esonto ke sibanikeni bahambe bayoze. Let us be productive. Let us produce women who are able to stand on themselves. Hayi abayodependa emadodeni. Mina I don't like that attitude. Nyanitshela bomama, hayi bafazi, nyanitshela bomama angilike. Angeke ngiyithike leyo attitude yokuthi wena udepende endodeni. Indoda yami I support. Wena, what are you doing to bring something? Mina ekhaya la ngihlala khona bazalwane la ngihlala khona. That is why the Bible says if bekubili ungabe kuyavusana. Mina ngamtshela unkosikazi mina ngithi lento yokuthi bathi indoda yiyo wondlayo ekhaya, one day ngizophelelwa umsebenzi. Siyobona ukuthi hamba uyemsebenzini, mawubuya nemali thenga 1 2 3 4 siyancedisana lana. Abantwana bayakhula baye esikolweni ukuze impilo iqhubeke. Akunamfazi ozobuka ukuthi yonke into ithengwa indoda lana. Uma ngifaka kusho ukuthi uyofuna enye indoda ezoyenza exactly what I was doing. You don't need to kill yourself when your husband is gone. You need to wake up. Abraham awufila ngisho usele noSara. Wathi uNkulunkulu, hey mfazi, yekela ukulala la, yekela ukukhala. Ngisho bayekhala naye athi ngizombukela azafi.
wathi uNkulunkulu, hey wena vuka, thabatha umntwana wakho umbambe ngezandla niye phambili. Wena uhleli ubukele ingane zakho uloku uyakhala phambi kwelingane zakho. Why don't you wake up and do something? Why don't you come and ask us, bazalwane nginengqondo nginalento ukuthi ngifuna ukwenza 1 2 3 4, and then ubone ukuthi siyohluleka kuphi, sikuhlanganise nabantu abathunga nangu umama usibanibani uyathunga umncube, sikuhlanganise nabo, hamba othenga amalaphi ubuye uthi ngihlanganise, one day kuyozokuhlangana emfazi. Hamba othenga izinto, kunabafazi esihlangana nabo le Joburg bayathenga bathenge bahamba yothenga. When you are sitting with that attitude, eke ngithengisa impahla ama second hand, ungawathengisa ama second hand uthola imali ube rich. Yekela ukuloku ubuka abanye abantu ukuthi bayavuka ekseni baye emsebenzini. Hamba nawe nathi siyaya eNew York, bathi kuseNew York. Butho mawubuya lana uyagcoka bacabanga ukuthi ubuye Truworths eWoolworths. Yebazala, mina I don't want to lie to anyone. I don't want to lie to anyone. We do buy those things and pray for them. I am speaking this life again. We do buy them, and not to say I don't have money, but I don't have money to spend on unnecessary things. I would ngina ukungena eTruworths ngangena ngithenga amasudu, mara ngiyaye eJoburg ngiwathenga ngibuye ngigcoke ngibe muhle. Lento yakho le yokuthi wena usandarela othi mina uyazi mina ngeke ngithenga impahla zaseJoburg, mina uhleli nesikoleti saseTruworths babaringi yabafazi le women words whatever, uhleli nesikoleti esicosta boma 20,000 wenze impahla. As a woman, no 20,000, couldn't you do something with your mind? We black people, bathi abelungu thina abantu abamnyama, into esiyenzayo sifuna the out world to see us. Kodwa phakathi kulimele ngidrive imoto enhle ngiyipake lapha emkhukhini wami. I am not saying it is whatever, but I'm trying to say, let us prioritize. Ezinye izinto you don't need them. They are not a need, but they are just a want. Thatha abantwana bakho. Yekela ukusitshela ukuthi indoda ayisapho. Bapha abantwana. Or izalini nizohlala la. Laba bazobusisa abantwana. Those who are here sizobusisa abantwana. Izani nabo nihlaleni la phambili. Asifunde noMark. I'm going to be 5 minutes. Niyabona lokulofa kwenza ukuthi umuntu abe neindaba eziningi. Mark chapter 10, 13 to 16. Verse 13. Abazazi laba abanabantwana. Awabekho. Mamvimbi. Angisho niyabazi batshele bezelana isikhathi sesambili. Bezelana nabantwana babo. Omama bazobusisa abantwana bezelana nabantwana babo. The book of Mark chapter 10, verse 13. Balinde baze bahlala.